Niyabona-ke abantu besifazane, angifuni ukudlala ngani nginikhohlise. Inidayisile inkantolo, isazophinda futhi inidayise. Ngoba yabona lo mthetho lo muthi awubheka njengamanje, kuthiwa ufiki namhlanje mdala. Kuphela besingawunakile thina ngendlela bekwenzeka ngayo. Yini-ke izinto zibulawa ilaba abantu laba abangamaZulu, esebe abantu ezinye izinto abayiphika abazibona ukuthi zona azifanele mazenziwa ngesintu noma zenziwa ngendlela yakhona. Kunomuntu ongeza ukuyinaka le nkulumo othi awuphendule. Uma umfana nje noma uyinsizwa awuphenduli ungakezwe kuthiwani. Ngiyabona-ke besifazane vele bona badayethu bayakhuluma. Beka indlebe. Kunje namhlanje sidalelwa yini labantu labo ukuthi bengamaZulu benze enye into. Lo mthetho umuthi awulama ngiwulandela kahle le ndaba yakhona. Lento kade yaphasa ngazi 19 bani iphasa ukuthi umuntu kushuthi ngoba bekwanda abantu ukuthi benze njani, bayalobola abantu bese beyobhala. Mangana namavidiyo ngikhuluma ngalento yokubhala ukuthi lento yokubhala ayiphela inciphe. Ubheke ku-Facebook mangana nama-post ngibhala ukuthi lento yokubhala ayinciphe ngoba kwanathi siwuZulu isibulalela indlela ukuthi abantu abaningi bebangeze idalo, abantu abaningi iy'ngane zihlupheke ngokwesimo sempilo ukuthi na ukuthi ziy'tshele ukuthi ubaba nomama zibona beshadile behleli ndawo kanti cha, bahleli ngoba bebhalile balobolene kuphela abashadile. Yini na sithatha into zezizwe sizenze kube ngezethu, sidayelwa abantu abakholwayo. Ngifuna ukuveza lokho. Mhlawumbe kuzoba lihlungu bese ubona ukuthi hayi u-Agesi nokukholwa, ukukholwa kuhle kabi. Ayikho into engiyithanda njengokukholwa. Nami sase ngombona ngifaka umjiva wami ngenkonzweni kuphela ngiyada angibhayize baba ekhaya lababamkhulu. Angikholelwa ukuthi sekumele ngishintshe izimo zasekhaya zonke, cha angibhayize. Kukholwa mina oba sengibona amandla kaNkulunkulu ukuthi mangakanani. Hayi ngoba ukuthi sekufanele manje ngiyokhaya lengifica lakhile bese ngoba kukhona umama nje bese kuzothi mina ngizoshaya umthetho ukuthi la ekhaya kunento engasenziwa. Hayi angibhayize phela mina. Angikwazi ukubhayiza kanjalo, angibhayize. Ngila uma ungase uhambele amabandla amaningi njengamanje, bonke abantu ababizwa ngomama mfundisi nobaba mfundisi akuthiwa bashadile, ungathuka isimanga bakhiphelene iy'nkomo ngekwakhishezwe iy'nkomo zamalobolo zemali, abaze bambe zisho imbondo, abaze benze lutho. Hambele kula mabandla obathi kuyisonto yizolo, hambela amabandla special obathi kuyisonto, amabandla amaningi akhonza uma kuyisonto kuyabhujwa babhalile. Uma ngabe uyilandela kahle kuthiwa kwenziwe lento ukuthi lawo bantu sebenamakhosikazi. Shuthi inkosi yenkantolo ngokusimo sokuthi shuthi inkantolo yabona ukuthi lo mthetho kahle kahle abantu abaningi bayakwazi ukulobola bese beyabhala. Ungcono ke kwazi ukuthi lowo muntu lo wesifazane mangabe esebhaliwe mangabe esebhaliwe encwadini ukuthi sebe ufazi nendoda. Usenesabelo ke lowo muntu. Lento umuntu uthi ayibuka iyaclash nesimo nempilo iyane yesintu ngoba ingodusi. Thina kwazi ukufana uthi lebhayi. Akaqinisekise lo muntu ukuthi umshado. Ingakho nje indoda inamandla yakwazi ukulobola endaweni eziwu2. Kulonyaka ifika ihambisa inkomo kaCele, ngonyaka oza ihambisa inkomo kaMthembu. Thothi lo ndoda izoshada isithembu. Yayibona lo mthetho uphikisana kanjani? And lo mthetho ukutshela ukuthi uma ngabe umuntu ukuthi usumlobolile, kwase kuba nenkinga nahlukana ngendlela abakuchaza ngayo. Unelungelo ukuthi eqhamuke uma ngabe seniganene nonkosikazi wakho osumabeleza idalwa esebebonile ukuthi lo ukulungela ukuthi engaliphathi kweni ngoba kuyenzeka phela ukuthi uyathethisa ukuthi isikhathi noma ulobola umuntu ngesimo sokuthi mhlasimpe ayithi uthatha umuntu emntombini umndeni wakuba washunqa mhlawumbe wathi ufuna inani lenkomo ngezimo ezenzakalayo abayifuna ingane nabo sikhiphe emntombini mhlawumbe bafuna inkomo kaMama ihambe nenkomo zabo lengane sithatha uyenze unkosikazi wakho noma uyenze uphazi wakho uthi ubungenayo indlela ethini kuficitsimo sokuthi ngempela kubi kubo kwentombi kuthethwa ngalendlela uthola mhlawumbe abazali bakho banawo amandla beyikhiphe inkomo mhlawumbe ezo4 kuthiwa siyenzani siyobhungulaka abantu abayibambe kahle lenkulumo siyenzani lapha mhlawumbe nobaba bakho nomama asihambiseni inkomo kulowa muzi ingane ethi ihlazile siyobhunga ini ulaka khisha u4 noma khisha isithupha sayinkomo zihambe sekuyingodozi le automatically kanti alikakabi na plan. Kanti naye lo wesifazane usazophila ubungane usazobona lefaka amabhlukwe la usazobona lehamba phathashona phansi umuthana kuthiwa akekho unkosikazi wenza lonto khohla ngiyangibabuka nje mangama weekend begcwele endaweni zokuphuza be requesta beyakhona makuthiwa kuza ama weekend noma holiday special ingane eziningi ziyayithanda impilo le yobumnandi akekho zonke izingane uyibona ekhayela abacula lapha komaskandi akekho umfana othi mase efuna ukuganwa ayilobole umfana othandana nazo nje manje ulala nazo kuphela yini na ingoba umuntu uma ngabe sefuna ukuganwa uyazi ukuthi akaganelwa yena kuphela uganelwa ikwabo lonke
isibongo sakwa ukuthi mhlawumbe sesinabantu sebedivide sebehlukene la ekhaya silako 18 yonke leyo mizi yo-18 lowo nkosikazi uzoyihlonipha yonke leyo mizi aphinde ahloniphe ngisho isigodi intombi ngisho iqome ngempahla ayikhulumishi isinsizwa zakuleyo ndawo iyayizila izohlangana nazo kungasizona zesibongo manje-ke lo mthetho awukwazi ukuthi uzongena uzogamanxa kanje yini njalo sidayiswa yinini enithanda lento zesilungu njalo namanje ngisasho mase bewuchaza lo mthetho ethiwa uqale into uma uyikhuluma ngoba isiyikhuluma ngomfokazana abayinaki ngafike la kule account amendala ngakhuluma ukuthi lento kaNatal ayiphele ngokwami ukubuka kwakuyiyona into yayisibandlula siwuZulu le anti senza sidividana abantu abangalweli uthi namhlanje basibandlula thina baningi kakhulu abantu balakothu ngathi abantu abangalweli nje uthukela banako sibathi uthiwa igenge yangayo ngamabhinqa phesha kothukela baze besho ngisho abanye ngisho emahleni nabo siphethe igenge yakothukela isesontweni emabandleni lapha kwaShembe kulawula igenge yasothukela ewela uthukela isemsakazweni kusakaza igenge yaphesha kothukela oneningi semcuni kaMaskandi igenge yaphesha yona eningi sinenkinga nje traffic uma ngabe kungoDisemba bayahamba labantu bemakhaya kushaya umoya yabo kusuke kuncokola kodwa manje lokuncokola kwakhona omningi ngamdina le nto yayisenza ukuthi sibe nobandlululo Natal kade ngakhala ngawo uthe uma usushiwe isilo ngathi ngcono ngoba enye into uyikhulume ingabonakali ngoba isiyikhulunywa umfokazana kodwa emisi ikhulunywa abantu abafanele mhlawumbe abanye bese beyihlaziya ngokuyibona njengoba namhlanje ngisasho kukhona ukuthi mhlawumbe noma sengadlule mhlawumbe khona umfana wayesho namanje ngisayiphinda futhi leyo ukuthi uShaka ngoba wathi ngesizwe libuse wayeprofita namhlanje ngasekhaya kunomfulo okuthiwa uMatigulu kunomfula namhlanje kuneyindawo eziningi eziqanjwe uShaka okusho ukuthi umlomo wakhe kwangasiwona ukuthi kuphela wayekhuluma edwanguze wayeprofita ngoba wayethe kuyofika abantu abahamba emakhanda ethu lapha abayondiza sibabukele phansi nabona behambe phezulu wayesha belungu ondlebe ekhanya ilanga namhlanje kunjani bamba ngamabhanoyi njengoba wathi ngesisi libuse thina amaZulu namhlanje athekho abantu abangana namhlanje bonke labantu bafuna ukuzwa KwaZulu-Natal namaPakistan esingabala ngazo zofika iphi and esingawasha amakhosikazi awo lawo maPakistan ahlelada ayisa kade kunenkinga njengane yami lapha ikhishwa isisu yentombazana yini na ya lama chiefs ukuthi bathe ngama chiefs benganaka yakhishwa isisu ngenhlahla shesha lungiseka indaba yakona ama chiefs aespango 2024 ama chiefs angikho kwenkinga noma ethenini ngiveze inani angiyena umuntu uthanda ukuveza into zakhe ngizithethenini izinto eziningi zenzeka nje nathi sidethe nasodwa sibambisene sisekude futhi kubambisana ngoba kwamanje ngoba ngisho ukuthi uhambe lamabandla amaningi bona babulala isintu bangana nabantu ababhalile banencwadi banamakhosikazi kodwa kuona amakhosikazi omdlalo bangana nabafundisi banamakhosikazi omdlalo ngoba bangamaZulu awu bathi kumele umuntu bemchele ngenyongo umfazi kucala ukuthi usengunkosikazi yingakho inkosi enkatho ithatha over ngoba iyabona ukuthi vele ukuthi labantu laba banjani balowrana behlala ndawonye bebhale bezohlala ndawonye umzalisi ingane umkhiqizisa ingane lo muntu senelungelo lokona le nto akasabonisa lokhala isibhamu ngalonto kunomuntu ozolobola ngoba baba wakhe noma yakhe bovala ihlalo ukuthi uthatha umntombi lo wamndeni uyabhikisha akhipha inkomo senenkodosi bengakaplan inkodosi igxoba ibona abafana bamba ama TSI ibona abafana bamba ngeemoto ikhohle ukuthi kunenkomo ezaphuma ngalenkathi ibonana lo mfana bese iyaphazama ihambe yofunda lapha ezikoleni eThekwini ifike iphazama ngoba ingane emisifikile endaweni ifike ishintshe igqoke ishiplot ngaligqoki baningi nje abantu abasuka emakhaya ngisho amanye ama content creator la maningi asuka emakhaya ehlonipha azi ukuthi ngoba esuka emakhaya ibhloko agqoka namhlanje agqoka ngoba sebe nama followers sebe negama kuhle emehlweni abanye abantu ngoba bela banjani basemehlweni kubantu ngizokhuluma iqiniso ngoba lenjalo ngoba iqiniso liyintandana bazoyeqala evideo ngokuba nebhadle kuba ngazidalo sidayisana sodwa singamaZulu lento le ekhulunywa njengamanje sematheni ayincane lethi ifuna ukuyophikiswa enkantolo lapha ukuthi awukwazi umuntu usumlebhayile kukhulunywa ukuthi angikwazi ukushayela umthetho iskipha sisesitolo angikwazi ukuthi leso skipha senzotshela leso skipha ukuthi njengoba silapha ngesitolo sifana nokuthi sesizothi mangabe ukuthi kuyenzeka sithenga omunye umuntu kufana leso skipha leso singesami ngoba ngisakhipha imali singakabhilonga kumina ngosomthethweni ngayiqedela imali anything yenze leso skipha sinelungelo sesinelungelo kumina sasilebhayile wayipho ngasigqoki ngiyazi ke lo mzekelo nguthi engufaka la awufani exactly njengalo ilebhayi ukukhipha inkomo akusikhona ukuthi lo muntu lo ngaphese nicacile into ephasisa lonto le ukuphuma ngebhokisi kube nenkomo yomncamo kube nenkomo yani yomqhoyiso le abantu ababephambanisa bethu umqhoyiso ilo uthatha entombini mangabe uyikhipha umntombi ngafika lonto ngayilungisa la ngoba maningi amandla edliwa futhi ke umuntu isikhathi esiningi into bayibona ngoba nakhe sefila hayi ubani obeyiqhawe sifuna ukuya kubo ube insizwa ubani yabona ukuthi kumele iqiniso musaphila hayi umbhedo
Sidayiswa nina bantu bakwaZulu. Manganana abafundisayo bashonele beze bekhala bekethe akugayo emakhaya kwenziwa yini bebheda bazi ukuthi babamkhulu babo bebenza lonto leyo. Lento abayikhulekayo nabo bayithandazayo iyafana nokuthi le nto la njengonoveli bengithi sizokuna. Angikwazi ukuthatha ungidi nomhlengi bese ngibenze ngathi ukuthi ngempela abantu abaseke baphila. Ngikhuluma ize ngigalata umlomo ngento engiyifica ibhaliwe. Ayikho into njalo kwenzeka. Ngoba nakho le kushintshe kunokuthi ibinomngcwele. Yabhala umuntu ngoba iprof wayekuphi lo muntu ngalezo khathi. Sekumele ngilahle kwakithi mina. Gijime ngiyobhala lapha enkantolo ashadi thina la ngokwesintu yonke into siyenza ngombhalo. Yingakho ke namhlanje sinenkinga enje. Inkantolo ithatha over into kanje ngoba ibona ukuthi nina abantu bakwaZulu kusho ukuthi lento ninjani niyayithanda. So ke usunonkosikazi uma ukhipha ingodi uma ngabe ukhipha inkomo wanengodosi. Sidayiswa yinina. Ukubhala nama ngisasho akuphele kwaZulu. Lento yombhalo iwumbhedo vele limaza ingane kusasa itanguze empilweni yazo zidonse kanzima. Ukubhala nje kuumbhedo. Ngiyabonga ethuba.